dalana banda emhlabeni ngesikhathi banda nobubi banda. Manje mpostoli ngizwile kuthiwa sizolanda imphefumulo. Ngase ngithi uNkulunkulu yini engiyakuyisho nami mangifika lapha eRichards Bay. uNkulunkulu wayesebeka le chapter. Now kule chapter ngase ngenza study kancane ngoba ngike ngathi ukuba ngenza study sokuthi kuthiwa amadodana ngesikhathi kwanda ububi abantu kwanda ububi emhlabeni kuthiwa amadodana kaNkulunkulu alala namadodakazi abantu. Ngase ngiyibuza ukuthi amadodana kaNkulunkulu angobani. Then kukhona la kuvezwe khona ukuthi those were the fallen angels. Ingelosi ezawayo. Kodwa ngayibuka ngayitadisha ngase ngibuya ngitadisha enye futhi ethi lamadodana kaNkulunkulu kwakungamadodana kaSaint. And ngase ngiyithanda le yokuthi isizukulwane sikaSaint. Ngithandiswa yini? Ngithandiswa yinto ethi one amakuthiwa those were the fallen angels. Ingelosi ayinawo umzimba. Kanti uma kuthiwa bangene emadodakazini abantu kusho ukuthi kwafanele ukuthi basebenzise umzimba ukuze balale namadodakazi abantu. Manje ngase ngithi ake ngiphume kule ukuthi those were the fallen angels. But ake ngene kule irevelation noma lena echazayo ukuthi kwakade kuyisizukulwane ngase ngitadisha sohamba ngayo ngakhathazeki ngoba ngicala kanje. Ngase ngitadisha ngathola ukuthi isizukulwane sikaSaint. And lesisizukulwane sikaSaint ngizochaza ukuthi why sibizwa specific ngokuthiwa kuthiwa amadodana kaNkulunkulu. Ngoba le ama fallen angels angivumi kahle. Ngenxa ukuthi noSathane kuze kubeka lokho akanawo umzimba. And futhi uSathane uma ezongena ensimini yaseEden kwabiza ukuze acommunicate nomuntu osemzimbeni. Aboleka umzimba wenyoka ukuze amukeleke kumuntu osemzimbeni. Manje ke umuntu ongumoya akakwazi ukuba angenza physical ukuhlangana nomuntu osenyameni bese kuphuma abantwana. Lokho kwenzeka kuMary kuphela. That is why kuthiwa it was a miracle. Kwakuyisimangaliso sithi thina sinzalo yesimangaliso. Sokuzalwa kwamdodana izalwa uMary without the seed of a man. Kwehla uNkulunkulu waqhubezela isibeletho ngoNkulunkulu uMoya Ingcwele kwazalwa wafaka yena imbewu esibelethweni sikaMary. Lokho kwenzeka kuMary kuphela. If those were the fallen angels, akalokho ingelosi ayinayo imzimba. NoSathane akanawo umzimba. MawuSathane efuna ukwenza utho kufanele thabole kumzimba kababa uDlamini kababa uSikhakhana kamama uDlamini kamama uSikhakhana. Aw somebody shout amen ukuze enze lento afuna ukuyenza emhlabeni. Ngoba noma uSathane uyingelosi kodwa engenamzimba uma efuna ukuba phakathi kwabantu abanemzimba akabole kumzimba womuntu othile. Khona bangizwayo. Somebody shout amen. Khona bangizwayo. Somebody shout hallelujah. Now iBhayibheli ke uma ngithi ngiyafunda sengiyathola umprofeti uJobe la kade ekhuluma ngento omnikelo kaKhayini. Ngiyathola ukuthi uAdam ensimini yaseEden wazala uAbela wazala uKhayini. Then uKhayini wabulala uAbela ngenxa ukuthi umnikelo kaAbela kwaba umnikelo onamandla futhi ononile phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Kodwa kaKhayini wathatha izibozi wathatha ama leftovers wabona uNkulunkulu efanelwa yinto yama leftovers. But yena uKhabela wathatha ama first fruit
wathatha okunonophalileyo, wathatha lokhu athi ngikwazi ukudla engakahle uJehova, wakusa kuNkulunkulu. Then izulu kuthiwa lavulekelwa Abela. Kwase kuba khona inhliziyo, kwasho ukuthi iBhayibheli alivezi ngesikhathi somnikelo ukuthi uKhayini wayenenhliziyo embi, kodwa liveza ukuthi kakade vele uKhayini wayekade nenhliziyo embi. And ngesikhathi ebona izulu livulekelwa Abela, kuthiwa uKhayini wayinhliziyo yakhe yaqhubeka yaba imbi kakhulu, wabulala umfowabo, wachitha igazi lomfowabo. And ithi iBhayibheli, those were two sons ka-Adam. Kanti bese lithi iBhayibheli, mayefa uAbela, ngaleso sikhathi efa waphinda futhi uEva wakhulelwa. Uthe mayikhulelwa uEva wazala uSent. And mayizala uSent wayesethi ngiyabonga ngoba ngiyitholile i-replacement ka-Abela. uNkulunkulu kusho ukuthi ube nami. Oh, somebody shout amen. Somebody shout amen. I-blessing ka-Abela washonayo ebulawa umfowabo yehlela kuSent. Sengathi ungathintwa seduze ukuthi sometimes isibusiso siyehlela kwizizukulwane zakho. Akekho umuntu ongizwayo. Njengoba nesiqalekiso sehlela kwizizukulwane, nesibusiso siyehlela kwizizukulwane zakho. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi into oyenzayo awuyenzi wena wedwa, kodwa into oyenzayo uyenza nasezizukulwaneni zakho. Lento oyenza, if you are cursed, isiqalekiso siyokwehlela kuwe kuphela, kodwa siyakwehlela nakubantwana bakho. Now Abela kuthiwa into anikela ngayo yavula amazulu, yavula amafastela, yavula, heavens were open by offering Abela. And bese lithi iBhayibheli, uma sefile, uma sekhulelwa uEva, wathi ngimtholile uSent, wathi lo Sent uyi-replacement yalo fileyo. Uyakabela ofileyo, isibusiso sikaAbela sehlela kuSent. Bese kuthiwa uKhayini waxoshwa, waqalekiswa, nenzalo yakhe yaba yi-cursed. Waphuma uKhayini wabumba isizwe sakhe amaKhanani. Wathi mayibumba isizwe sakhe kwakuyisizwe esiqalekisiweyo. Then uNkulunkulu umpostoli wayeseshaya umthetho kulaba bakaSent, wathi anikubathatha abantu amadodakazi kaKhayini. Nina nizalwa uSent, ukhalo lwenu aliyuhlangana nokhalo likaKhayini, ngoba malike lahlangana nokhalo likaKhayini kuzalwa into eyisiqalekiso ngenxa yesiqalekiso sikaKhayini. Kodwa amen akazukhona la. Ngenxa yesiqalekiso sikaKhayini, mtshela seduze ukuthi ngenxa yesiqalekiso sikaKhayini. Ngoba nayo into yokushada yadepend ukuthi ushada nobani. Ngoba sometimes nalento yokuxegisa ukuthi usengashada ngaphandle, uphasopha ukuthi mawushada ngaphandle kwabendlu yokukholwa kungenzeka uyoshada nomuntu othwele isiqalekiso bese uzala into engenagama. Ngizokutshengisa manje ngokwescripture. Amen awukho la ekhaya. Nje seduze ukuthi bese uzala into engenagama. Tshela ukuthi bese uzala into engenagama. Uzala into engaqondakali, uzala into engabonakali, ukuthi yini umsila ukhona makunomsila, ukuthi ikhanda likhona makunekhanda. Somebody shout amen. Now, imessage yami impostoli la namhlanje, kuthiwa amadodana kaNkulunkulu ahlangana namadodakazi abantu. And kuthiwa amadodakazi abantu inzalo kaKhayini, amadodana kaNkulunkulu inzalo kaSent. Bathema behlangana namadodakazi abantu, kuthiwa kwazalwa ama-giant, kwazalwa into ngeke uzuyiqonde, iphuma kulokhu kuhlangana kwabantu aba-blessed,
kunye nabantu abaqalekisiweyo. Let me take you back kancane. And iBhayibheli lithi uma kuku ekhulelwa uEva wakhulelwa uAdam wayeneminyaka e130. Mhlazane uEva ekhulelwa uSend. Kuthiwa uAdam wayeneminyaka e130. And uAdam kuthiwa waphila emhlabeni iminyaka e930. Bese kuthiwa lo Send ozelwe uAdam yena waphila iminyaka ewu912. Kodwa amadodana kaNkulunkulu angamadodana kaSend ehlangana namadodakazi abantu. Oh, somebody shout amen. Ehlangana namadodakazi abantu ongamadodakazi kaKhayini. Kuthiwa kwathi mabehlangana kwazalwa into engaqondakala ama-giant emhlabeni. Uma kuzalwa lawo ma-giant bese lithi iBhayibheli after behlangene amadodana kaNkulunkulu namadodakazi abantu kuthiwa kwancishiswa iminyaka yokuphila. Kwathiwa kusukela namhlanje abantu sebeyophila iminyaka e120. Incishiswa yini iminyaka? Incishiswa ngenxa yokwanda kobubi. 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 Ngenxa yokwanda kobubi kwasencipha iminyaka from 930 yaya 120. Ngicela umtshela seduze uthi uBishop namhlanje uthi ngenxa yokwanda nje kobubi imessage yami kuncipha iminyaka. Namhlanje sizovala ngokuthi khona abantu esibangcwaba ngasisona isikhathi. Sofakazelwa yizwi namhlanje ukuthi khona abantu esibangcwaba ngasisona isikhathi kodwa sibangcwaba ngenxa yobubi ababenzayo. Ngesikhathi kwanda ububi neminyaka yenze njani? Khulumani bazalwane, neminyaka yenze njani? Tito seduze uthi kuyakhulunywa esontweni makhelwane. Ngitshela ukuthi ngemakwanda ububi neminyaka yenze njani? Iyancipha. Ngithi musukuyithithivate-ke, musukuyithithivate esontweni. Abathakatha bayithithivate mabethakatha wena. Bakhuluma kuze kuyosa bekhuluma izinto ezinegative about your life. Uma ususebukhona bikaNkulunkulu nalana kuyakhulunywa. Somebody shout amen. Tshela seduze uthi ngenxa nje yokwanda neminyaka yenze njani? Ngenxa yokwanda. Sengathi ungayibuza ke wena ukuthi lobu bubo benzayo awunciphisi neminyaka. Ngicela umtshela seduze uthi lobu bubo benzayo akuwena inoyimayinezela umnyaka yokuphila emhlabeni. Yokuzalwa kaSend, Genesis chapter 4 verse number 5, you will find it there. Yokuzalwa kaSend. And iBhayibheli uma sibuka apostle ingakho uNkulunkulu wawanqabela uIsrael ukuthi ushade nabantu bamaCanaanites. Wayibanqabela because of ukuthi uyazi ukuthi amaCanaanite aphethe isiqalekiso sokuqeda ngeblessing. Angizwanga kulungile. Ngoba khona abantu abafa before their time. Kuya ngokuthi bahlangana nobani. Kanti abantu abahlangana nabo banciphisa iminyaka. Kube kuthiwa besikhuluma ngama-generational curses. Besokhuluma ukuthi nangokuhlangana nje kwembathe engutsheni eyodwa. Nomuntu onama-evil altars. Wena izinto zakho ihamba kahle. Kuya ngokuthi kupho kunamandla. Kungenzeka ukuthi izinto zakhe ihamba kahle silinyazwe ilohlangane naye. Abakwanele ukwashela kusho lutho kodwa wembatha kusho ukuhlangana kwecovenant ethile. Abekha abantu thina seduze ukuthi wembatha naye
Kuworse than ukweshela. Kuworse than ukubizana ngolavi. Kuworse than ukubizana ngothambo leKentucky. Kodwa once wangena engutsheni naye yazi ukuthi khona ophethe isibusiso, khona ophethe isiqalekiso. Uma nophethe isibusiso ehlangana nophethe isiqalekiso hleze khona oyedwa ozogwinyeka. Asazi ukuthi ubani ozogwinyeka phakathi kwakho wesibusiso nalo wesiqalekiso. Somebody shout amen if you can. Somebody shout amen if you can. Into seduze ukuthi makhane qaphela ukuthi uhlangana nobani. Ungahlangani nomuntu onciphisa iminyaka yakho. Iminyaka yokuphila emhlabeni ilele ekutheni uhlangane nobani, ilele ekutheni uhambaphi, ilele ekutheni wenzani. Ububo benzayo bunciphisa iminyaka. Ukuhlangana nabantu abanobubi nenhliziyo ezimbi nawe iminyaka yakhe iyancipha. Jela seduze uthi 930 kwanda ububi kwasa 130. 130 ubani 810 mfundisi 810 wanyamalala. 810 wenze njani? Wahanjiswa ububi. Wena kuhamba emngaki lento yenzayo, kuhamba emngaki. Zingaki inyembezi ezikhalwa ngabantu ngawe. Ingaki imingaki imize ekhalayo wena usuthatha amadoda abantu. Bangaki omama bavuka phakathi kwamabili bengalala ebusuku ngoba wena uthatha indoda yomuntu. Abangizwa abantu etendela, abangizwa abantu. Njalo seduze wathi makhelwane bangaki obaba bakhalayo ngenxa ukuthi wena uyitshela ukuthi uyichama usuthatha abafazi babe emsebenzini. Wena kanti ubona intombi la emsebenzini kanti abafazi babantu laba emsebenzini. Cela umbuzo seduze ukuthi iminyaka iyancipha makhelwane. Iminyaka iyancipha makhelwane. Maqhamuka wena uzomama bathi ngenisani washing endlini kanti basha amadoda abo ngoba sekuqhamuka isiphepho esiwena ongandlulwa lutho endleleni. Uma ungabona umuntu ngisho ehleli phansi kwehlahla, indoda ihleli phansi kwehlahla, uyibona indoda efanele wena. Ngenxa yobubi kwancipha iminyaka. Njalo seduze uthi ngenxa yobubi obandayo kwancipha iminyaka. Thina seduze uthi ngenxa yobubi obandayo kwancipha iminyaka. Usukwazi wena ukuhamba ungabuye ekhaya. Ulali weekend yonke. Friday, Saturday, Sunday. Mawubuya udinge kubuzwa wena. Ukuthatha ukephi wena? Awufuna kubuza ukuthatha ukephi? Ngenxa yobubi obandayo iyancipha iminyaka. Njalo seduze uthi iyancipha iminyaka. Kona iklip yakaduma enye intombazana ebuza umzali ethi wesibanibani babuzwa uyifamily wesibanibani manje ngoba uyazi ukuthi uzela ingane and futhi nje obuzela ingane ukanti ingane isana noba njengoba uhambile nje uzela ingane la ubani ufuneka anake ingane yakho uthi ngani nikhona nini sikhona uphendula ungawakhe ngani nikhona nini sikhona makwenze njani thina sazana ngoba wena ozela wathi hayi ngeke phela mina kuyojeja uxuza nabangani bami ngiyoyiphuzela utshwala ngilibale izingane nikhona nini. Njalo seduze ngenxa yobubi obandayo. Iminyaka yenze njani? After lokho kuphendula khona iminyaka emayinezekayo. Khona iminyaka emayinezekayo.
Siyak 70 manje. 130 ngithi ku verse number 3. That is verse number 3. Othi after that. uNkulunkulu ngenxa yani yokwanda kobubi. uNkulunkulu wayesethi hayi ngeke ukuthi ulale nomuntu okucast iminyaka yande. Kodwa mawulala nomuntu okuqalekisiwe sengathi ngamtshela seduze ukuthi makhelwane ku dangerous ukulala ngathi nakho ukulala kunenkinga. Kwakhala umpostoli ikhehle selalala ubaba Manyoni. Evangeli ubaba Manyoni. Wathi madoda wensizwa. Ikhehla kuManyoni lela. Selilele nje selisemhlabathini. Wathi usuka la eThekwini ufaka u2000 3000 ubheke eJoburg. Uzubona uSathane mubi kangakanani. Ufike eJoburg uyojika nje kwintombazana. Nalapho uyo-enjoya. Uthi mawubuya ubuya into akade uyi-transport. Lento akade ingane ivala amadlebe. Lento akade uyi-transport ubheke eJoburg. Uyochitha into engake engenele ngisho isipunu. Bese mawuqeda lapho uyabuya imali engako usuyimoshile. Tshela seduze ukuthi uSathane wenzani isilima sometimes. Ufaka 5000 kaPetros. Ufaka nama-toll gate na yonke into. Ukhuphuka ubheke eJoburg. Uphinde ubuye uthi ubaba Manyoni nomsangano lo. Bese lithi khehla uthi Eshibaloyi. Lithi uSathane udelela kabi. Wayekethi mayithethe kumina uthi Eshibaloyi ikhehla. Athi sasihamba nalo ngo99 usiyobona ukuthi ematendeni kade saqala ngo99. Uthi Eshi uma ikhehla uma mina nje ngimdala emsizweni bami. Uthi uSathane wayekethi mayifika. Athi na intombi enhle athi aphendula uSathane inhle makwenze njani pho mina ngingena lapho. Athi uSathane nansi yashela athi ngiyesheleleni. Ukuthi kube njani. Ngishela ukuthi kube njani. Mase ngiyeshelele bese kuba njani. Uthi ngoba sometimes ufuna ukuphendulana nalento esuka ikhuluma engqondweni. Hallelujah. Uyitshele nje uKhesh. Uthi ebusuku ngithi ngilela athi uSathane hamba uye kuJoyce. Uthi akusakufuneka manje ngiphume ngikutshene. Ngizwa amakhaza. Ngibhekele kuJoyce ekhoneni. Ngifike nakhona ngime ngisamlindile phuma ngendlela yakhona ngaphuma uJoyce. Ngisaqhudwa amakhaza la. Uthi ngangimtshela kahle uSathane ngithi Sathane uthi angiyephi? Athi ngithe hamba uthi Eshibaloyi avele ethi lalela ke owami umzimba awuyi lapho. Ufuna mina ngiphelezele wena uyofeza inhloso zakho. Athi ngiyalala manje angiyilapho. Satshela seduze ukuthi makhelwane sometimes khona inhloso owayifeza ngenxa yama thoughts nangenxa yentshumayelo kaSathane ekushumayeza zona. Kanti usunciphisa iminyaka yakho. Wayerisha umzimba. Wayotshela uthi wayimtshela athi thatha lokho ufuna ukuthatha uhambe kodwa mina ngiyalala la. Angilapho uthi angekho. Lokho okufunayo kuthathe kuhambe nakho. Mina kodwa ngiyi. Ngibona ukuthi uzohamba kanjani uba isilimo uSathane. Ufuna wena ukuze afezekise inhloso zakhe. Pastor siphuma ngo9 la. Siphuma ngo9. How? Now I want us to look, Apostle. Now into yesono yenza iminyaka yehla yaba 100 and bani and 20. Kwandisono emhlabeni. Yaqhubeka iminyaka yancipha. Tshelo sethu zakhe iminyaka yophila ngicela ungibambele ivesi. Asibambe nangana amahubo chapter 90 verse number 10. Chapter 90 verse number 10 ake sifunde.
chapter 90 verse number 10. Sizwe ukuthi makuqhubeka ukona iminyaka yafika kuba. Yebo. Izinsuku zeminyaka yethu zineminyaka engama-70. Yasuka ku 120. Yaminezeka ngenxa yokwanda kobubi. Yaba u70. Manje ke senginombuzo ukuthi mawuthi uyaphuma uyabheka bungakanani ububi emhlabeni. Asikakakhulumi ngawe kodwa sesikhuluma ngobubi osemhlabeni. Semgakanani iminyaka esimayinazekile ngoba njalo uma kwanda ububi kuncipha iminyaka. Oh. UNkulunkulu afuna ukuvala iSamaria qede ngalo. Yini isizathu uNkulunkulu afuna ukuqeda ngeSamaria? Isizathu ukuthi benza ububi obukhulu kakhulu eSamaria. Ikhona eSamaria la khona kuthiwa umpostoli kwaba khona othi asidle ingane yakho namhlanje. Kusasa siyodle yami. Hawu. Ububi sebunjalo. Kuthi uNkulunkulu afuna ukulivala iSamaria. Kuthiwa ngesikhathi ububi banda waletha drought. Umhlaba wakaproduce lutho. Kuthi angikhuluma nomuntu ukuthi ngesikhathi kwanda ububi kuba khona idrought. Empilweni ubona izinto engahlangani. Kanti inkinga ukuthi kunobubi obukhula ngaphakathi kuwe. Enobubi obukhula ngaphakathi kuwena buletha ugwadule. Empilweni uthi ufuna umsebenzi ukhahlelwe wena wedwa baqashwe bonke kanti ububi bakho busitheza ubuso bukaJehova. Somebody shout amen if you can. Ngoba njalo uma kwanda ububi kuphinde futhi nedrought ibe khona. Bathi bayatshala kwangalunga lutho eSamaria. Bathi bayalusa akwanga inkomo zaphela. Kuthiwa kwaphela inkomo, kwaphela imbuzi, kwaphela ikapho, kwaphela yonke into. Inkukhu bathi babheka kwaphela yonke into. Kuthiwa indlala yabapheka yakhuphuka. Yakhuphuka indlala ngesikhathi ikhuphuka kune drought ngenxa yobubi obandile. Kuthiwa ithema ikhuphuka indlala iyaphezulu. Kuthiwa baba nento ethi inkosi yami siyakwenza njani. Lapho kosuzwa khona ukuthi baze bafisa abafisanga kuthiwa badla ikhanda lempongolo. Impongolo ke thina sikhulele emakhaya kwaNongoma into ngekuyidla. Impongolo ngekuyidle ngoba unyanya ngisho emfuleni kwani. Ubheke emfuleni uthi mawufika ufice ukuthi kunesonto lempongolo abusawaphuza lawo manzi. Ngendlela impongolo enyanyeka ngayo. Kodwa kuthiwa badla ikhanda lempongolo eSamaria. Bangadla ikhanda lempongolo kuphela kuthiwa nomswane wejuba. NgokaBishop BM Telesi kusho ukuthi baqala badla kuqala isidumbu sempongolo. Bathatha amakhanda bawabeka eceleni befuna ukudla isidumbu sempongolo bengawaboni amakhanda empongolo ukuze lenyama idleke. Bayidla kwasho ukuthi amakhanda bawabeka eceleni indlala iyaphakama nempongolo seyiphelile. Bajikela emakhandeni akade bewabeka eceleni. Njalo seduze ukuthi uJehova makwanda ububi uletha idrought, uletha indlala ngoba once kwanobubi nekhaya linuka ukuhlupheka. Sakathi wamtshela seduze ukuthi kuba nephunga lokuhlupheka ngisho ungena egcekeni. Kuphuza ubaba, kuphuza umama, kuphuza indodana, kuphuze nendodakazi. Awaphuzi ke amadodakazi ayasampula. Hawa yasampula bafethu. Awasaphuzi kuphela kodwa sephinde pheme nogwayi ayasampula. Ade ngisho ngithi lapha eThekwini ngibona lapha ku Smith Street intombazana ekseni iphethe ibhodlela ihamba kanje. Ngithi ngiyibheka incane nje lengane iliphethe kanje ibhodlela ihamba kanje. Ngithi ngiyibhekisisa kahle la lebhodlela eliphethe iBlack Label. Thina mpostoli sazi iBlack Label iphuzwa amakhehla nezalukazi. Kodwa manje ingane ino 15 years amantombazana saphethe ama Black Label. Uyabona ukuthi ububi bandile.
Isomiso mpostoli. Ntombazana iphethe black label. Shothi ngiyohlangana naye ngelinye ilanga iphethe ijuba. Sebaxuza. Ha? Late. Jalo sethuza ukuthi nansi into dangerous. Ngesikhathi exukuza. Jalo sethuza ukuthi ngesikhathi exukuza. Sengathi ungajelo sethuza wathi makhelwa njengoba ukipitile nje. Khuluma nosethuza wathi njengoba ukipitile nje. Iyancipha iminyaka. Kwavuka ukuvangela madoda. Kwavuka into yasetendeni. Ngithi mina njengoba ubhizi nje la ubhizi khona iyancipha iminyaka. Wena usayenjoya uthi nice time kanti knife time. Awuzwanga. Uthi nice time kanti knife time. Ngesikhathi udla nice time kanti ummeso oyigwaza ngawo. Iyancipha iminyaka. Liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu namhla Thina sethuza ukuthi makhelwane from 120 to 70. How many? Ehambile 50. 50 years. I wonder why am I 2000 eguga kangaka endlula ama Why am I 2000 eguga kangaka endlula ama 90s? And I wonder why am I 90s eguga kangaka endlula ama 80s? And I wonder why am I 80s eguga kangaka endlula ama 70s? I wonder why am I 70s eguga kangaka endlula ama 50s, ama 60s, ama 60s, 50s. Mama ka 58 kodwa hayi ngiyakutshela man, aka fresh ugina umhlolo. Isalukazi sengizalayo 10 weingane. Siba u5 abaphilayo. Akaze hlinzwe. 10 weingane, 5 ephilayo. Akaze hlinzwe. Kodwa fresh. Awuthi ngathi siyashumayela kancane khona kufana. Angaze umbuzo sethu uthi kuyezwakala kodwa lapha emuva. Buzo ukuthi kuyezwakala lapha emuva makhelwane. Ama 2000 ayasabisa izinto azenzayo. Futhi awanandaba namuntu. Ngenxa yokwanda kobubi. Ngibona ngathi isiyehlile iminyaka. Isifike ku30. Angizwanga. Mina ngokwami alikho phela iBhayibheli ezosibhala ukuthi simngaki. Kodwa mangithi ngiyabheka ngathi ayisekho ku70. Isiyehlile isilapha ku30 manje. Sawubonga umuntu ohlanganisa u40 uthi awusiyakubongela. Siyakubongela. Hlanganisa u40 kulesi sikhathi samanje into enkulu kabi u40. Kodwa ukwazi ukuhlanganisa kwa40 lowo umububi bandile. Yini oyenzayo enciphisa iminyaka yakho? Sesimalinda sifunde. Sikusamza ngithi. Shumayeli 7 verse number 17. Shumayeli 7 verse number 17. Ungabi mubi ngokudluleleyo. Ngicela uyifunde ngesineke ukuze ingene kahle, Yes, awuyifunde ngesineke nje ungajahi.
ungabi mubi. Imake ungabi mubi sekuyapersonalizwa ke manje. Akusashiya umhlaba. Sekukhulunywa nawe. Ungabi mubi ngokwendluleleyo. Abekho abantu. Manje angisakhulumi nabantu base Richards Bay. Angisakhulumi nabase KZN. Angisakhulumi nabase South Africa. Sengikhuluma nawe. Uthi umshumayeli ungabi mubi ngokwendluleleyo. Angazi isikali sikanjani sobubi. Kodwa kuthiwa ungabi mubi ngokwendluleleyo. Asambe. Ungabi isiwula. Ngabi isiwula. Uyakufelani kungakabi kusho ukuthi ababi bayafa kodwa bafa before time. Kungakabi isikhathi mtshelo seduze ukuthi uyawufelani kungakabi isikhathi. Ngicela uyiphinde lapho, ngicela uyiphinde. Ungabi mubi ngokudluleleyo. Ngicela sonke siphathe ama dipstick uma ungayazi angifundise uma ngenamonto. I-dipstick ilokho kudala lezi ezinye zethu ayisezise kuyicomputer kodwa sihambe ngalezi zindawo. I-dipstick ilokho okufakayo ucheck amafutha uthanga kanani. Ufike ufike nje emotweni uvula ibonnet ukhiphe le dipstick le uyithi bese uthatha indwangu uyisula. Mawuqeda ukuyisula ngoba hleze ikunikeze ama results wrong. Manje bese uyayibuyisela sewuyisulile uyibuyisele phakathi. Bese mawuqeda lapho bese uyayibuyisela izokunikeza ama results right. Kusho ukuthi ke manje siyifaka esikaleni ukuthi kunjani ububi kuwena. Sengathi ungambuzo seduze uthi bunjani ububi kuwe. Ngoba iSamaria engikhuluma ngalo la sindiswa ukuba khona komprofeti. Sothandaza ngakho. Yebo ungabi mubi ngokwandlulele. Hey umubi ne hairstyle ye frontal. Izenzo zakho zimbi ne 6-inch we Crocs. Zimbi nemphunculo oyigundayo njalo. Nesudo oyifakayo no tie zimbi. Ngisho ungagqoka into egama, ngisho ungahamba ngemonto enegama, hey ungabi mubi ngokwandlulele. Ngoba izenzo zakho ayihambiselani nale moto oyidrivayo. Izenzo zakho ayihambiselani nale hairstyle oyifakile. Izenzo zakho ayihambiselani nale perfume ka 3000 oyigcobayo. Ungabi mubi ngokwendlulele. Khona abantu esifika emngcwabeni wabo umpostoli sithi bebethe Nkosi bakithi singasoli lutho bese kufika isikhathi bengafika isikhathi ububi bakho. Ucabanga ukuthi nje ubuphiza uphuza utshwala nje ulala kubo uvuka kubona iphaphu lenze njani obuphuza nje lithi iphaphu ngoba Nkosi yami ake sibuke izinsuku zakhe ziyancipha iphaphu liyalenga manje liyalenga ngentambo lapha liyalenga iphaphu. Nkosi yami bese kufika isikhathi niyazi nina ekhaya ukuthi udokotela wathi engabe sabiyeka utshwala. Kodwa manje sefile Nkosi yami bese kuyisikhathi ungabi mubi ngokwendlulela uyawufelani kungakabi isikhathi na. Jawubhizi ushintshanisa amadoda nje. Uyashintshanisa njengamasokisi. Mawukhuza uthi umzimba wakho Dwa ingculazi yabula uthi ayisabulala. Ibekile cancer. Ayisabulala ingculazi ayisabulala. Uthi makuthiwa hey wena uzawufa izigulo uthi nani niyagula ukuthi anibonakala. Kusho wena siphendula wena. Uthi nathi siyagula. Uthi nathi siyagula. Kusho wena. Kusho wena. Cha ngisho wena mina ngiyakubona ngisho wena kusho wena. Ngisho wena kusho wena. Kusho wena. Mamzimba wakho lo ubhizi ushintshanisa amadoda ulala namadoda kade yokugcatshwa lemhlaba yalingana. Ibuye izolala nawe izothulula izilwane la kuwena.
awuthi yababa le Asha kodwa ngidla njalo athi ngithi ukungena deep kule ngiyothandaza apostoli manje angingene kule umuntu udongo umhlabathi umuntu kodwa asi umhlabathi kodwa umhlabathi akawona umhlabathi asi umhlabathi umuntu futhi sobaba umhlabathi kodwa umhlabathi ngeke ngempela umuntu abe umhlabathi kodwa yena umhlabathi uNkulunkulu washiya amazulu wehla wanisa imvula emhlabeni wayiseguqa ngamadolo angazi noma unawo yini kodwa kuthiwa waguqa wathabatha umhlabathi angazi izandla ukuthi zazi kephi kodwa ngithi akukho ngibehlula ngoba wayengeke enze izandla enganazo wayisebumba umuntu wamlalisa phansi kodwa wayimbumba sikhona nathi sibuke embumba ngoba sasikuye wathi mayimbumba wabuza ukuthi uyafana nathi ngoba emhlangano wawukade ukhona ngabefore wawuthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu nathi sasikhona kulowo mhlangano lo sasikuyena sikulowo mhlangano okuthiwa kwenza umuntu ngomfanekiso nathi sasikhona wayise umuntu eyaguqa eyambumba wathi esephansi wambuka wozolala phansi ingane yodwa mfana izolala phansi nomilala la stage nje oze la stage ulale ngomhlanje inyawo uqonde nje la awu amen engathi wayengayiphethe ifoni loludongo awu amen ayingekho ifoni ngineshow yalokho awu amen ayingekho ifoni praise God ngesikhathelele kanje usembumbile useguqile umbumbile wambumba umhlabathi ngoba thina sakhiwe ngecreation kanye neformation and the formation is where you form something out of the creation and it's creation it definition of creation it is where you create something out of nothing it definition of creation yokuthi udala into engakazi bekhona koyidu idali bekhona kodwa iformation uthatha lokho okudale kuyi-creation ukubumbe ubuka lokho kuyi-creation ubheka ukuthi kuyafana lokho kuyi-formation kunalokho kuyi-creation siyothandaza ungabi mubi ungakhohlwa lapho ukuthi ungabi mubi ucheck ububi bakho angisho mina ngiyakwazi ukuthi wena mawibuka esibweni umuhle futhi nabantu bangincoma ngithi umubi utheselele kanje elele kanje kuthiwa wabuza uNkulunkulu ukuthi uyafana nathi njengoba loludongo selu kanje luyafana nathi kuthiwa sonke savuma nathi sikhona sathi uyafana kusho ukuthi lo onezandla sasibuka izandla ezikhona kumoya ikhanda nekhanda likhona kumoya amehlo konke njengoba kunje kwathiwa akukho nokodwa okusalile kunje konke kwathiwa udongo lo laliphili kuthi uNkulunkulu wayeseguqa ngamadolo wayesethi ke vele umhlaba uyisenabelo seinyawo zami kodwa izulu liyisihlalo sami umhlaba ngonikeza abantu ukuthi abantu babuse kuwona wayesethi ke sengiyanithulula ngiyanizala ngiletha kulolu dongo ngizonifaka kulendlu uma eseguqa kanje wayesephefumula phakama mfethu phakama hlala nje udongo mayiphefumula udongo lwanyakaziswa ukuphefumula kwakhe kusho ukuthi udongo engaphefumulanga lalo udongo lo umhlabathi kodwa uma esephefumula udongo laqala lanyakaza akunyakazi lo ngaphandle kunyakaza lo ngabonakali lo waphefumula awukodwa akekho umuntu ongizwayo mtshelo sethu uthi hayi nje ungibona ngixhuma ugxuma lo ngaphakathi njengoba ngiphakamisa isandla kusimini ophakamisa isandla kodwa siphakamiswa yilo ngaphakathi. Somebody shout amen if you can. Uma umuntu esefa uNkulunkulu wenze nje
Angithi wathi mayifika kodwa mayiseva. Kodwa mayimletha. Kodwa mayisefa. Then bese kuthiwa kumuntu ngoka Genesis chapter 7. Umuntu obunjiwe from kwi-formation udong plus njalo ophefumulelo omoya ofakwe odongweni bese kuthiwa is equal to umphefumulo ophilayo ngenxa yomoya ofakwe entweni udongo. Kusho ukuthi ngenxa ungena kwami ngaphenduka ngaba umphefumulo. Then umoya ukwazi ukubona kodwa inyama yakwazi ukuyithinta. Umphefumulo namhlanje ngizomemezela ukuthi nawe uyakwazi ukuthinta ngoba umphefumulo ngokaLeviticus 19 uhlala egazini. Igazi liwumphefumulo. Uma kuphela igazi umuntu akaseyo nomphefumulo ophilayo. Usewumphefumulo ofileyo kodwa hayi ukuthi kufa umoya. Umphefumulo ofileyo. Umoya ufi ngoba uqhamuka kaNkulunkulu ongenayo birthday futhi ongenayo death day. Uqhamuka kaNkulunkulu ongazalwanga futhi ongafanga. Ongafi ongazalwa ongafi ongazalwa asifi. Okay. Mthino sethu ukuthi ke ungabe mubi. Asendlulile sothandaza manje. Ungasendlulile lo. Now uma ke lo mphefumulo lo, there is nothing esilwa without a blood, which is a covenant. Every covenant is silwa ngegazi. Uma ke ukuthi lo mphefumulo uhlangana nomuntu ngoba uthi wena umzimba wakho ulale nawo wonke amadoda othanda ukulala nawo, kanti ulala nomuntu oqhamuka enyangeni akade efakwa izilwane zifakwa phi egazini ngesikhathi ecatshwa. Zitransferwa kanjani kuwena? Zitransferwa through kwembatha ingubeni eyodwa. Phela amashadi sasithi laba ababili sebenyamanye. Banyamanye kanjani? Banyamanye ngenxa yokwembatha ingubeni eyodwa. Into ebenza ukuthi babe nyamanye ukuthi bembathe ingubeni eyodwa. Kwenzakalani? Kuba khona into etransferwayo. Ama-genes alo ayakulo, ama-genes alo ayakuya. Bashada bengafani kodwa bagcine befana. Ube ngathi utata wabo nosisi wakhe. Uthi uma usubona ukuthi ngibona ama-genes ngabo bafana. Kanti nasenifana kangaka kanti ngesikhathi belokhu bembatha ilesi sikhathi belokhu betha. Wena ulala ngomzimba wakho nalo ulala naye kanti utransfer izilwane. Usuzodinga ideliverance kanti ubuthi umzimba wakho. Baningi abathwasile kanti bebengafanele baye kuthwaseni. Ilento yabe yokuthanda ukulala. Angizwa. Baningi abahambe baye kuthwaseni becabanga ukuthi bekufanele beyothwasa kanti lento yabe yokuthanda ukulala. Ngesikhathi ulala nomuntu ophuma enyangeni ufaka izilwane nomunye alale nomunye ophuma kwenye inyanga ufaka izilwane. Kuxabana izilwane la ngaphakathi bese uyabhonga. Mawubhonga ubhonga wena kubhonga izilwane engaphakathi kuwena. Siyashayana izilwane phakathi. Bese uthi abadala. Umsana kusukela abadala ngoba nakho bengakwazi ukuyikhulumela. Wawuthi umzimba wakho ungabi mubi ngokwendlulele. Uyawufelani isikhathi singakabi. Apostle ngicela ukubiza i-altar call. Ngicela ukubiza i-altar call. Namhlanje ngibiza i-altar call yabantu. Thank you. Ngibiza i-altar call yabantu abathi I need Jesus. Ngoba iminyaka yami ngifuna ukuthi at-least ifike kule yakalwa uNkulunkulu. Ngingafi before time. Ngoba indlela oyihambayo mbone ngathi uzafa isikhathi singakashayi. Ngabe mubi kuze kwendlulele. uDavid apostle wakhaliswa indodana yakho Absalom. Emlande eGeshure wambuyisa lapha kwaba nento ukuthi ufuna vele kube khona ireconciliation.
yonke into. But one of the days kuthiwa uThema isefile uAbsalom wakhala uDavide wathi indodana yami Absalom ufe kabi ufeleni ngoba ngangcono ukube kufe mina esikhundleni sakho. Usho ukuthi ufisa isikhathi singakashayi Absalom. Sivala amehlo. Sivala amehlo. Oh God. Awu. Sekuntambama. Seli yakusho. Kibona amathunzi naka amathunzi kungasanyakazi umuntu asemathewo sekuntambama ilanga seliyosho Samaria lasindiswa umprofeti kwakhona umuntu kaNkulunkulu nakuba